myeni wami Yebo. ingezi wonke ungibhanqa nomntana wethu. Yebo. No baba ngcono ngiphume mina kulo mshado. Cha, Ngiphume kulo mshado. ehlisa umoya nkosikazi, lalela. Ima-ke awungeke uzophume wena, kuzobuya ingane kadadewenu then qhubeke umshado. Sanibingelele nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo, nihleli noLungstar. Namhlanje sivashela ubhuti wesomdala othekena unemfihlo afisa ukuyidalula, sawubona. Yebo, sawubona. Njani? Siyaphila. Siyaphila. Ngicela ubingelela abukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Ngiyababingelela ababukeli emakhaya nakundawo zonke la kufikelela khona lesi stage. Mina ngiqhamuka eMzumbe la ngiqhamuka khona ePotchefstroom. Potchefstroom. Yebo. Usuke ePotchefstroom 2025 usunemfihlo. Yebo. Noma ufuna uqala unyaka uclean. Ngifuna uqala unyaka nje konke kuhamba kahle ngekho mfihlo khona. Iqala phi imfihlo? Imfihlo yami siswami indala. Akuyona into yamanje. Nginonkosikazi ngishadelwe. Okay, senishada iminyaka emingaki? Sekweminyaka edlulile kwe-15. 15, okay. Idlulile nje kwe-15, yebo. Okay. Into eyenzakalayo-ke manje ngiye ngalingeka-ke mase ngibona udadewabo. Sathandana nodadewabo. Futhi uyena owangilinga, kumina engalinga. Ima siqale ekuqaleni. Uke walingeka khathi umbona udadewabo, umbona phi udadewabo? Babefikile ekhaya khona bakulethile njengalima kushadeselweni. Udadewabo kwaseba namasayini awenzayo nami ngathatheka-ke njengomuntu wesilisa. Amasayini uwenza ngomshado? Yebo, ngalolu suku ababelethe ngalo izinto udadewabo waba namasayini awatshengisayo kumina. So umshado wakho nje uyaqala vele sekukhona ama-signs akhona? Uyaqala nje sekuvele khona nje ukonakala okukhona phakathi. Okay, qhubeka kanjani ingakho ngithi imfihlo endala. Wawenza lamasayini akhe, hayi nami ngathatheka-ke. Nonkosazi wami akanake lutho phela ngoba phela kufanele udadewabo asondele kumina sixoxa kho lutho usibari. Kanti akazi yena ukuthi sekukhona okukhona. Kwenzeka kanjalo. Manje into edala ukuthi ngiyidalule le ndaba yingoba ngiyabona ukuthi sekuze kanowesithathu ongenelelayo-ke manje kule mfihlo yethu. Osezowenza ukuthi kubonakale-ke ngoba phela kuzovela manje siswami, uyayibona le nto. Okay, mina ngisa-lost ekutheni le nto yaqala nishada. So akhathi-ke wakhombisile ama-signs. Yebo. Wamfonela, kwawena omhehayo, kwenzakalani? Wawakhombisa amasayini siswami ngaleli suku belana. Wasecela inamba, uyena wangi-WhatsApp kumina ngaqala. Uyena wathatha? Uyena wacela inamba yami, kwawuyena futhi ongi-WhatsApp-ayo. Okay, so eseku-WhatsApp-ke wena wawu-respond uthini nje into yokuqala yisho? Washo naye ukuthi uyangithanda bla bla bla, uzofihla kusisi wakhe. Nami-ke ngavuma-ke ngathi nami ngizofihla futhi kusisi wakho, angeke ngize ngisho ukuthi uyawenza into enjena. Angifuni ukuqhatha umndeni, angiyena ukuqhatha umndeni. Usisi wakhe ngobaba nomama noma usisi wakhe? Usisi wakhe ngobaba nomama endlini. Okay, pho manje benibonana kanjani-ke? Besenze imizamo, mhlawumbe uthola ukuthi sihlangane edrobheni, usisi wakhe usele ekhaya noma usemsebenzini. Nami ngithi ngiye emsebenzini kanti ngalolu suku ofile ngiyazi ukuthi ngiyohlangana naye. Uyohlangana naye? Yebo. So yena usuthandana iminyaka emingaki naye? Kusho ukuthi nje naye kuyafana njengoba kwenzeka kuqala umshado, cishe ilingana iminyaka yabo bobabili. Naye u-15 years? Yebo. So uyashada ngala u-15 years, uyajola nodadewabo ngala u-15 years? Yebo, futhi nje kuthule nje akekho solayo. So manje ngoba uthi-ke na khona umuntu wesithathu, uba umuntu wesithathu? Umuntu wesithathu-ke manje usisi wakhe useze wayithwala. Inkinga enkulu ekhona. Useze wayithwala manje sekuzovela lo number 3. Kusho ukuthi singathi yebo number 4 ngoba phela besibathathu. Sekuzovela lo number 4-ke manje okuyena sezoqhatha. Yingakho ngithi le mfihlo ngiyidalule-ke manje. Kungekaze kubonakala ukuthi sisu siyakhula, babuza abazali ukuthi ubani wakephi. Yebo. So manje-ke I'm sure ekhaya nibe nayo imicimbi, udadewabo fanele afika be hands on. Yebo. Iba uyihandlisha kanjani leyo situation? Mayefikile udadewabo kuye kube sengathi nje umuntu oyikhonzela usibari wakhe. Nami kube ngathi umuntu engiyikhonzele usisi wankosikazi wami, kuphele kanjalo nje. So akukho mhlawumbe umathintana unisolisana? Lutho mayefikile nje kuyahlekwa kumnandi. Akukho kusolisayo. Unkosikazi wakho umuntu onjani? Umuntu oyilungele, othule.
kodwa usheshayo ukubona izinto. Ngiyamangala ukuthi le akayibonanga kanjani ngoba Elisekhaya. uyashesha ukubona izinto. Okay-ke usisi wakhe yena kumuntu onjani? Sisi wakho umuntu oyiphaphele othanda izinto. Yini attracta kuyena ekubeni usukhethe usisi wakhe? Kakhulukazi wangihlula ngamazwi, indlela oyikhuluma ngayo kwi-WhatsApp ilokho kwangihlula, ngagcina nami ngilingeka ngithatheka. But awubonanga ukuthi kena umele ubudoda bakho ukuthi usanda ukushada udadewabo and then nangu nodadewabo lakhe-ke naleyo nto leyo ikhombisa ukuthi isho ukuthi angamlimaza udadewabo? No, ngaleso sikhathi akufikanga emqondweni. Yazi uma usathathekile ezinye izinto ey'ningi awuyicabange. Uma usathathekile uyocabanga emva kwesikhathi ukuthi yabona-ke le ngingene kuyo isirongo kodwa-ke ngiqhube ngibone ukuthi izohamba kanjani. Udadewabo mncane noma mdala kuyena kunkosikazi? Omncane kuyena. Mncane kuyena. Yeah. So manje ithini-ke iplan yakho ngoba ufuna ukuzoconfess? Iplan yami ukuthi ngimazise unkosikazi ukuthi sekunalesi simo esinjena sesithandanile iminyaka nodadewabo engazi yena. So manje njengoba sekukhona lo muntu osekhona ozoba khona emhlabeni ozofika, unkosikazi sengifuna azi ukuthi kunengane ezayo kodwa ngizomthatha udadewabo kodwa ingane ngizoyithatha yona kube yami. Okay, so ingane uzoyithatha kube yakho? Yebo. Nina ninazi ingane ngithi? Yebo. Yena umshiye after 15 years? Yebo. Uzovuma yini ukuthi kena umshiye emva kwa 15 years? Evuma engavumi sisi wami uyena owasukela mina, useyobona ukuthi wenze njani. But akakubambanga ngesibhama ngithi? Ufana nowangibamba ngesibhamu ngoba phela wayengimele zonke izinsuku. Ngithi ngiyadakhula ngithi. Imake umbuzo wami uthi kena wayiphonga hamba ngotshela udadewabo? Ngangizobe ngiqhatha umndeni. Kodwa awuqhathi manje sekuwest futhi sekhona nengane? Sekonakele-ke manje sekuyaphoqa ukuthi angiqhathe ngoba sekuyaphoqa manje konakele sekhona ngisho ingane phakathi. Kuqala kwakungelula ngoba babezwana ngalendlela exakile, ngibona ukuthi ngizothi ngiyamtshela athi usisi wakhe nginamanga. Yayibona. So manje abasazwana? Sekukhona leyo distance manje khona phakathi kwabo. Yindaba ufuna ukubreak up naye uthathe ingane kuphela? Angeke ngikwazi ukushada ingane zomuntu oyedwa, ngcono ngithatha ingane ibuye izohlala ekhaya. Awukwazi ukushada ingane zomuntu oyedwa kodwa akwazi ukulala nezingane zomuntu oyedwa? Sekwenzekile sisi wami kube yiphutha kodwa manje akulula ukuthi uyishade zombili. Cha, la ngilahleka khona ukuthi kena uthi awukwazi ukubashada. Yebo. Kodwa uyakwazi ukubalala. Yebo. Zomuntu oyedwa. Yebo. So manje yena-ke uthi akenze njani ngoba useyikhomithile kuwena for 15 years? Nansi nengane usucabanga ukumphuca wena. So yena uthi akenze njani? Yona inzima sisi wami kodwa-ke useyobona naye mdala ukuthi wenze njani. Useyomthola mhlawumbe ozomthatha ngazo. Mangase mina ngithatha ingane ngenzela ukuthi aqhubeke nempilo yakhe. Oh, so usho ukuthi usuyifezile zakhe idingo. Sufuna wena uqhubeka neyakho? Hayi kanjalo. Ngizama ukulungisa ukuthi akwazi naye ukuqhubeka nempilo yakhe. Angavinjwa ile ngane makhona uthi ufuna ukumthatha mthathe. Makhona athi ufuna ukwenza ingane ibikhula la right. Hayi no, asimthinta unkosikazi wakho simazisa ngalolu daba. Siza ukuthi ke na yena uzothini ngalo. Yebo. Okay, asimthinta. Simthinta umama wasekhaya. Yebo, ngamthinta. Hello, Sabona njani? khona ninjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Kwa Black Life TV. Yebo. Okay. Yes. Yeah, singakhuluma. La e-studio ngihleli nomyeni wakho uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Mini wami. Yes, your husband. Okay. Ngibambele. Ngibambele kanje duze mic. Okay. Sawubona nkosikazi. Hayibo baba, unjani? Ngikhona kunjani? Ngiyaphila. Hey, kunemfihlo ekhona la engifuna ukuthi uyazi manje ngiyidalule kuwena. Hawu kodwa baba bese ngakhuluma nje endlini. Ayi bengeke kuze kulunge. Bidingeka ukuthi iphume ngalendlela. Okay, ngilalele baba. Uyakhumbula ngomshado wethu udadewenu lo mncane okulamayo, udadewenu lo mncane okulamayo.
Ya. Waba namasayini okutshengisa ukuthi uyangithanda, wagcina secela inamba yami, sagcina sesithandana. Ima kanjalo nje. Uthi awuqale phansi. Udadewenu lokulamayo. Kwenzakalani? Watshengisa amasayini ukuthi uyangithanda. Ngase ngiyalingeka ke nami, wacela inamba yami. Ngelanga lomshado wethu. Yebo, njengoba babekhona. Ngelanga lomshado wethu baba uyazi ukuthi isikhathi eside kangakanani leso. Yebo, ngiyakwazi nkosikazi. Hayibo. Hlisa umoya nkosikazi. Wena kahle ima baba wena lo engikhuluma naye noma ithini into la. Mina impela hlisa umoya nkosikazi uzozwa kahle ngaqedi kuningi. Hayo wami umyeni. No baba ilungile ngilalele khona. Manje ke sesihambile isikhathi engifuna ukuthi ukwazi ukuthi useze wakhulelwa. Baba. Yebo. Uthini kumina? Hlisa umoya nkosikazi. Uphela udadewethu naye lapho lomfonela nikhona? Cha akekho yena. Myeni wami. Yebo. Inyezi wonke ungibhanqa nomntana kwethu. Yebo. No baba ngcono ngiphume mina kulomshado. Cha. Ngiphume kulomshado. Ehlisa umoya nkosikazi lalela. Ima-ke awungeke uzophume wena kuzobuya ingane kadadewenu then qhubeke umshado. Angifuni kweleyo ngane nodadewethu loyo ngimfuni futhi ayikho into engihlanganisa nami. Qhubekani mina ngifuna i-divorce. Ngifuna i-divorce mina baba. Ayi ngeke nkosikazi ngikwazi ukudivorce nawe. Ngeke. Ngikwazi baba. Ngamane ngife. Ngeke. Ngeke ngamane ngife. Ungaqala uyiveze lento eyinganeni wenkosikazi. Ukukhuza mina futhi ukuthi mina ngenze wena utshala mina futhi ukuthi mina ngenze ithini baba uyangicabangela kahle. Ngiyacela. Zotshelwa yimini ingane. Kumele ngithule. Angithi nawe uzwe ngami inkosikazi nezingane zotshelwa yimina mase kufika isikhathi. Baba. Yebo. Ukuthi ukhuluma nobani ungiyini mina kwena? Ngiyazi nkosikazi. Ngiyini kwena? Isithandwa sami. Baba ngicela i-divorce, ngithi ngicela i-divorce. Ngiyaxolisa nkosikazi, ngiyaxolisa kakhulu. Uxolisa ini baba? Uxolisa ini? Ngiyadinga ngifuna i-family meeting, ngifuna i-divorce. Bona naye umntana kethi ngifuna i-divorce ngiyaphuma kulomshado. Ngicela ungajahi ngefamily. Sizoyilungisa ngizoyilungisa lento ungajahi i-family meeting. Khona nengane phakathi. Uzoyilungisa kanjani manje khona ingane la phakathi zithini ingane zakho nami? Zithini ingane zethu? Dadewethu umfowabo udadewabo. Izolunga. Ngicabangile lento menyenza ukuthi izofaka abantu abangakanani. Divorce baba. No. Ngicela i-divorce futhi anginegamela ithi baba awusalideserve. Wewe nkosikazi okwenzekile suke kudalwe uNkulunkulu konke. Biza udadewethu ngonkosikazi utalana uNkulunkulu utala into enje ukuthi ngimosha umshado. Ngelanga lami lomshado naqala ukulalana ngelanga lami lomshado. Cha senza ngalutho ngalo. Siyaphambili wena uyazi ukuthi udadewethu intombi yakho. Ufika la ekhaya enze yonke into nje nenza yonke into right under my nose. Xolele nkosikazi ngiyaxolisa. No baba idinga exolo le. Ngiyazehlisa. Family meeting angazi mntaka baba mntaka baba ngaze ngizombukela ubani ngizonibukela ubani nina nobabili. Hayi ngiyaxolisa sizoyikhuluma mangifika lapho kahle. Ngicela uphole la ukhona njengamanje nami ngisadinga ukupholisa ikhanda. Okay sobonana mangifika ke nkosikazi. Ungalinge uvela. Ngizoshona phi pho manje? Ungezi la kwami ubone ukuthi uphuma kanjani. Into edala ukuthi ngize laphela ukuzodalula lemfihlo bengenzela lokho ukuthi uyazi idlule. Ngicela divorce baba engingakusho nje kwena njengamanje ukuthi angikwazi ukucabanga angikwazi kwenza lutho ngicabanga i-divorce kuphela. Cha ngeke ngikuphendulela emoyeni soxoxa kahle ekhaya.
Soxoxa kahle ekhaya. Yazini. Nase ngifika. Yo, uze nabakini. Kuze ngazi ngizokwenza kanjani. Ngizobathatha phi manje phela soqala sixoxe sengizobathatha phi ngalesikhathi. Baba, uzobona ukuthi umisa kanjani. Uzobona ukuthi umisa kanjani. Kwaze kwanzima. Manje nje phambi kobuso bami ngizomosha izinto. Kwaze kwanzima. Angikhulumi-ke yena udadewethu intombi yakho awufuni nokuyibona. Ngicela umxolele Awufuni nje naye. nokuyibona. Baba kuwena kumele ungitshele ukuthi ngenzeni. Uyangizwisisa akusiwo kumele ungitshele ukuthi ngenzeni. Ungifake encoshini uphinda futhi wena okhama down mina uthi ngenzeni. Uyini kumina kanti wena? Ngicela sixoxe ntambama uma ngifika nkosikazi. Ngicela sixoxe ntambama. Yo, Ngiyacela. awusena nkosikazi wena. Usekhona nje nkosikazi wami. Awusena nkosikazi wena. Unkosikazi wakhe lo uthwalela ingane. Mina nezami ingane awukazi usithande. Angikaze ngikusho-ke lokho. Awukazi usithande. Umoshe kakhulu futhi nje angizange ngiyicabangile. Udadewethu ufika ngisho la kwami ezongivakashela. Nihlale nobabili ngingekho mina ngisemsebenzini nina niyithandani. Sahotela la cause obonye kusho ukuthi benikwenzela la ekhaya. Hayi lutho kade siwuhlonipha umuzi wakho. Angazi ngangekho. Uningi enikwenzile. Angazi ngangekho. Hayi akukuningi nkosikazi. Akukuningi. Uningi usho njalo. Cha akukuningi. Lungileke ngakho kodwa sekukuningi kakhulu manje sekukhona nengane. Ingane Wena bomyeni wethu wena. ingane isipho esivela kuNkulunkulu. Yo, ngicela uma kancane ungamfaka uNkulunkulu nakule ndaba yakho. Ungalilinge nje ubhace ngoNkulunkulu. Ngicela. Ungalilinge uzumfaka uNkulunkulu akangena kazange nganithuma ukuthi hamba wena uyofornicate ubushadile. Uwenza kanjani ukuthi ulale baba iwest ekhaya ithi udadewethu olama mina. Hayibo, angizwa kahle lento mina. Angizwa ngisazama ukuyicabanga nje lento ekhulumayo. Actually ngathi uzobuyisa uyadlala or ngiyabhuka. Hayi lutho. Injalo nje nkosikazi. Ngicela lento ngicela yona inje, ngicela i-divorce. Hayi okunye. Ngicela i-divorce iphelile. Ngithe phela leyo soyixoxa mase ingane nje ngeke uze uyibone. Awu nkosikazi. Sengizofika yephi ke lapha ekhaya? Uziyisa kephi? We baba. Yebo. Yebo. We baba. Yebo nkosikazi. Angazi noma kusamele ngithi baba or ngithi we baba. Ngikhathele uyabona njengamanje ngikhathele ingqondo ilento ongitshela yona. Ngiyakuhlonipha baba ikuphi le bengishodisa khona. Ikuphi mhlambe leyo bekade kushoda khona myeni wami. Ungazulale nengane yakwethu pho. Ngithe ngiyaxolisa nkosikazi. Yazungibulele ngiphila. Ngivulele umgodi nangingcwaba ngiphila. Angithi wena nkosikazi uyesontweni njalo ngamasonto. Wona uyayistifya lento yakho. Cha nkosikazi lalela angithi wena njalo ngamasonto uyaye esontweni. Kumele ngilandele wena baba. Uyangi-understand ithi ufuna ngi-understand. Nasendlini uyakhuleka usho baba wethu sezulwini. Uyazi nokukhohlakala kwakho kwenza ukuthi ufake negama lomdali phakathi. Ukhohlakele yazi baba bengazi ukuthi unjena. Kuleya ndawo nkosikazi ethu usithethelela amacala ethu nje wasibathethelela uyuthini kuyona. Uyilungiselelo likaNkulunkulu ushado uyahlonishwa baba. Ngihleli lapho kungevuka ngihambe ngemsebenzini angikaze ngicabanga ukuthi ngenze izinto eziphuma endleleni ngoba ngiyazazi indawo yami ngumama. Wena ukwazi ukuthi uhlangane nodadewethu. Ngicela ukubuza umbuzo wokugcina nkosikazi. Ngicela ukubuza umbuzo wokugcina. Leya ndawo emkhulekweni ethu usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Uthini uma ufika kuyona? Usukucela uNkulunkulu ukuthi asithethelele. Hayi mina. Cha wena uthini uma ufika kuyona? Uyabona lethu njengoba nathi sibathethelela ubaleka yona ke yebo usuke ngashiwo phela emacaleni ukuthi kuba umshado noma kuba yini kube yini kushiwa amacala wonke womuntu.
Nkosi baba. Ngicela Nkosi. Hayi nkosikazi, ayikho into eniyele esontweni. Ngilunge ngingasonto ayikho-ke ngoba manje umkhuleko lo wenkosi yakuhlula. Ngile noma ungathini kodwa ngimile ngithi ngicela idivorce ngiyami ngiyacela. Asikhulume ntambama nkosikazi. Asikhulume ntambama. Hayi asikhulume ntambama nkosikazi no. Mhlambe kobe sekwehlile kancane. Ngiyaxolisa nkosikazi wami. Ngisakuthanda, ngiyakuthanda futhi. Ngiyohlezi ngikuthanda. Usukukhala phela. Usungizwisa ubuhlungu-ke manje. Ungizwisa ubuhlungu-ke manje. Ngizwisa ubuhlungu. Ngicabanga ukuthi angangiphathangalele. Ngiyaxolisa mngani. Ngiyaxolisa sithando sami. Zizothini iy'ngane uma usukhala kangaka? Baba ngikhuluma ngomyeni engimthandayo la. Uyangilahlekela manje. Cha ngilahlekile sithando sami ngisekhona. Izinto ngeke zisafana naphambili baba. Angikhona ngona njengoba sekukhona omunye umphefumulo ozobe ukhona. Ngiyaxolisa ngempela ngiyaxolisa kujuleni kwenhliziyo. Enye into iqala ungazi ukuthi iy'phumo zayo zizoba njani. Dadewethu Paul. Asibonane ntambama-ke nkosikazi. Ngiyabonga ngizokubona ngiyeza manje nje late. Sawubona sisi. Hello. Hello. Bakithi. Bengisanemibuzo nje bakithi ngifuna umbuza yona. Yeah. But uzizwa kanjani umuntu wesifazane ekhala kabuhlungu kanje? Hey, kubuhlungu nakumina ngeyona ndlela. Kubuhlungu impela. Manje engi-understand iphathi le omshaya ngeBhayibheli ukuthi kanti usuke ethandazani ukuthi ubaxolele abanolo abanesono kuthina. Yebo. Njengoba nawe usixolele. Angithi uhleze ekhuleka yena athi ubathethelela usithethelela amacala yethu njengoba nathi bathethelela amacala kuthina. Sengilenzile-ke icala kungani yena engasangithetheleli ngoba uhlaze ecela kuNkulunkulu ukuthi amthethelele ngoba naye uyabathethelela. Icala la 15 years. Lapha emkhulekweni phela akawalinganisi ukuthi elanini. But uyaza ngithi wena everyday ubukwenza lokho noma inini lo nithola khona isikhathi. Angithi ubukwenza. Yeah. So bokungekho wrong for the past 15 years. Seku wrong ngoba seqhamuka ingane. Beku-wrong kodwa-ke ngoba kade sintshontsha engaboni. Okusho ukuthi beku-right ngoba ade ntshontsha engaboni. Cha bekungekho right siswami beku-wrong. Kodwa-ke ngoba sekuzekwenzeka-ke yena akamukele ngoba okwenzekayo kufana nokudaliwe. So if amatafula bephendukezeliwe ukuthi kube uyena omithele enye indoda buzozizwa kanjani? Kade ngizomxolela indoda ithatha ingane yayo. Unamaspa. Impela. Uyaphosisa. So manje ke wethu from la. Hey ngizoya kuyena sikhulumisane ngizwe ukuthi uthini kodwa idivorce ayicha yona ayikho. Usazoqhubeka nodadewabo? Lutho ngithe ngizothatha ingane.
But uyabona iposition ombeka kuyona ukuthi 15 years emshadweni, 15 years uyajola ngiyaphinda kuthembe. Ngizozama ukuthi ngithembeke. Ngizozama ukuthi ngithembeke. Uzizwa unjani usukhiphile udaba? Hey, kona engathi mangithwe somthwalo onzima kakhulu manje. Ukudlula ngesikhathi kade ngisenemfihlo. Ngathi la ngithwele ubunzima khona kakhulu manje angazi. Ukungayiphathi kahle akuyona ni full time job ngoba unonkosikazi ekhaya ube ne side chick uyi-side chick phela ngizosho kanjalo makhwapheni. Yebo. Akubona nomsebenzi we full time loyo. Because phela ukufihla uyafihla. Akubona umsebenzi omkhulu. Cha ngangithi phela mina kuzoba into esikhashana idlule ngingazi ukuthi kanti izohamba ibanga elide so ngangitshela ukuthi akona umsebenzi omkhulu. Wangathi into esikhashana mhlambe uneinkanuko kudlule kuphela. Oh wena ufuna ukujabulisa inkanuko zakhe. Yebo ngaza ngizonde. Angaza kuzonde? Yeah. Should nawo umhalele. Ayilutho. Yo. Bakuthiwa amadoda washise. Angisabasoli into engiyizwe la namhlanje. I know. Hayi sibonga kakhulu babukeli ukuthi nibe nathi kulesi siqephu esikhipha izimfihlo. Nginithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Ningakhohlwa futhi EasyBet lapho ukuregister. Ungakhohlwa ukubhala uBlack 50. uBlack 50 code engenayo uma ukuthi ke nosuya register. Sibonga kakhulu. Is the Black Life TV?